ume waphehla lamanzi amnyama kungabe yena ezakhe izinto ziyaqhubekani zikhanye noma sonke lemndenini soba imbuqe sonke? Phela ngokwesimo sokuphehla kwamanzi amnyama usuka thatha ngisho nesimo senhlanhla zenu nonke aziletha ngakuyena qobo lwakhe. Ngamanye amazwi uvalela nina nonke amathuba nokuhle uthi kusebenzele yena yedwa. Mafuphi into yamanzi amnyama icishe ithinteka cishe nokufana ngokwesimo nento cishe sangathi umuntu uyathwala. Kepha manje kuyahluka ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba manje la kusuke kusetshenziswa isimo sabantu basekhaya amathuna asekhaya. Asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene nezinto amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayezinto wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga isinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina banodume ehlezi kaMenzi ngimpunga isintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke lakhamba kufinyelwe khona lo mfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa impunga isintu umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula tjatshatsha ujatshatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kavaphi uvaphi kaNokhonjo. Hlala kuyintokozo ukuthi sifike la ku channel yethu enkulu impunga isintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo. Nanamuhla ke angihambi ngedwa ngihamba naye umshengo asibingelele umnewethu sikwamukele ku channel yethu enkulu. Hayi sawubona baba nabalandeli bonke bempunga isintu ku channel. Yeah. Mhlambe nje umnewethu masingabakhumbuza ngoba khona umbukeli mhlawumbe umusha njengamanje oqalayo ukubona umshengu umuntu osebenza kanjani. Umthandazi uyisangoma uyinyanga usebenza kanjani mnewethu uyahlola awuhloli? Umshengu umakhosi. Ngumakhosi kepha ke ngokwesimo songenwa abantu abadala ngiyathinteka nasisimini sokuba ungenelela kulezi zenkolo ngokuthandaza ngakhona ngiyangenelela impela kakhulu futhi nasesimeni sokuhlola ngiyahlola kakhulu futhi nje uhlola kakhulu. Ngiyayithanda le mawusho lele yokuhlola ukuthi mawuthi nokuhlola futhi ngiyahlola futhi kakhulu okusho ukuthi uyazethemba la ekuhloleni. Phela into moyiphiwe ngeke kwayiphikisa. Hayi yabona njenganami nje la esintwini impela ayimawuthi ngikunika umhlahlandlela hayi ngiyakunika impela yabona nami ngiyazethemba la. Kodwa manje mnewethu kukhona into ekenzeke uthola ukuthi umuntu avehlola akahlola ukugila umhlola kodwa bese kufanele kwelaphe uthola ukuthi akakwazi ukulapha. Ake sithi nangu umuntu mhlambe uthema ukuhlola wathola ukuthi kukhona isimo sokuphehlwa kwamanzi amnyama. Lento iyahlupha kakhulu imizi eminingi ihluphile kakhulu lento yokuphehlwa kwamanzi amnyama. Naku manje usuthema ukuhlola impela wathola ukuthi nina kwaphehla amanzi amnyama wazobona ngisho umuntu owaphehla ngoba ushilo ukuthi hayi ngisho igama yakwazi ukubona kodwa bese kuye ngokuthi abantu abadala bayasho ukuthi mtshela nangu umuntu uphehlelwa amanzi amnyama. Into enjalo mnewethu into engakwazi yini ukulungiseka noma usuke sekuvele sekonake lo muntu akalahla ithemba. Isimo sokuphehlelwa amanzi amnyama isimo esilaphekayo. Ngepha nje akuthi ngiqale la into yokulapha amanzi amnyama mele umuntu azwisisise ukuthi asilaphi nje amanzi amnyama nje kuphela sisuke silapha umndeni wonke. Hayi ukuthi ngoba nako mina sengizwile ukuthi kwaphehla amanzi amnyama sekufuna kube yimini. Mele silaphe isimo somndeni wonke ngoba mawulandelisisa kahle ngiyizwe abantu abaningi abayithinta isimo sokuphehlelwa kwamanzi amnyama babala lapha babale lapha
Kepha into yokulapha isimo samanzi amnyama iqala phakathi ekhaya emndenini ngenxa yokuthi akekho umuntu wangaphandle ongakuphehlela isimo samanzi amnyama. Akekho umuntu wangaphandle ongakuphehlela isimo samanzi amnyama. Into yokuphehlela isimo samanzi amnyama into esekhaya phakathi. Okusho ukuthi mne wethu uma ngizwa mina kuthiwa ngaphehlela amanzi amnyama kusho ukuthi umkhubu usekhaya. Umkhubu usekhaya. Kuyakuthandeke ukuba nzima into yamanzi amnyama ngoba phela manje sisuke silapha izinto ezithinta insila zenu ikhaya ngoba manje kusuke lapho umuntu lo azinsila zenu ukuhlukana kwini. Owasithuna ukuthi lapha ngibeke bayo. Wazi impela ke nina uqobo lweni. Manje mne wethu uma kuyinto ejule kangaka esithi mhlawumbe umuntu waphehlile amanzi amnyama njengoba uchaza ukuthi yinto esuke emndenini. Ume waphehla lamanzi amnyama kungabe yena ezakhe izinto ziyaqhubekani zikhanye noma sonke lemndenini soba imbuqe sonke. Phela ngokwesimo sokuphehla kwamanzi amnyama usuka athatha ngisho nesimo senhlanhla zenu nonke aziletha ngakuyena uqobo lwakhe. Ngamanye amazwi uvalela nina nonke amathuba nokuhle uthi kusebenzele yena yedwa. Mafuphi into yamanzi amnyama icishe ithinteka nokucishe nokufana ngokwesimo nento cishe sangathi umuntu uyathwala. Kepha manje kuyahluka ngendlela okwenzeka ngakhona ngoba manje la kusuke kusetshenziswa isimo sabantu basekhaya amathuna asekhaya. Kona lento yamanzi amnyama ingozi kakhulu. Iyingozi into yamanzi amnyama ngoba ungathola ukuthi ngamafuphi ekhaya imkhokha mningi. Ngaba khona imkhokha yengozi. Kunjani? Ungaba khona imkhokha yokusha kwezindlu, kube khona imkhokha yokuthi kushe nini uqobolweni. Imkhokha yokuthi manihamba nje ningabantu nithi niyohlola kuthiwa hayi nhlushwa yilo kube khona sokugcina sokuba khona nabantu abathwaswa bangafanele ukuthi bathwase ngesimo salamanzi amnyama aphehlwa ekhaya. Ngoba manje isimo samanzi amnyama kuyinhlanganisela yesimo semoya futhi ngoba manje umuntu makasithatha isimo sokusebenzisa inhlaba zamathuna azoniphehlela amanzi amnyama kuyekuthathwa kumenywe nesimo semoya eminye yangaphandle kuzizolekelela yona lesimo sokuphehla amanzi amnyama. Manje lokho kugcina sokuhamba kuphambanisa nesimo semqondo kube ngathi isimo sedluzi kanti akulona idluzi. Umuntu agcine mhlawumbe manje sehambe yakothwasa kanti vele uphambaniselwe ngoba uma kuukuthi uzohamba eyothwasa kanti bengafanele ayothwasa ingoba uphehleliwe kwamenywa nayo yonke imimoya ngaphandle yamembathu uthola ukuthi mhlawumbe kwakade kuyizangoma mhlawumbe yonke leyo usegcina manje wembathwa into engeyona le ekhaya useyahamba manje uyilandela lento isiyamgulisa kakhulu nakuqala. Newethu ngabe lokho kuyalungiseka yini? Ake sithi ke manje ngaphambi kokuba nje siqhubeke ngifuna ukwazi ukuthi nanga umuntu ophehla amanzi amnyama khona le ekhaya uma sekulungiswa naye uyabani ingxenye noma kufanele ukuthi simkhiphele ngaphandle ngoba uyena umuntu osicekela phansi ngokwesimo nangesimo sokulapha akazibandakanyi naloko esikwenzayo ngenxa phela yokuthi phela sifuna ukuthi abone naye lento esiyenzayo ukuthi iyona kahle ake ngithi sizokuthatha sikulaphe wena ube nenhlanhla ukuthi uyafika ngikudalulele sonke isimo sokuphehlela kwakho amanzi amnyama sizolekelela wena nabantu ofisa ukuthi balekeleleke bonke ngoba phela manje lo muntu okuyena yena ophehla amanzi amnyama basike sayivala lento yokuphehlela amanzi amnyama kuba khona okuyofikayo kuyo okungamkhandla yena kumuntu ophehla isimo samanzi amnyama ngoba phela ukhumbule la sisuke sesilungisa nesimo sedluzi manje ke idluzi obokade kugangwa ngalo maselungile sazi liyophendula lithini kuyena lo muntu manje akufuneki ukuthi sibandakanye naye okusho ukuthi yena angabuye mhlambe abavimba abantu basekhaya bethu bafuna ukulungisa lento yamanzi amnyama ake sithi ake sihlebe nanku mhlambe manje
ufikile umndeni uzohlola mawufika umndeni uzohlola bese uyabona ukuthi khona umuntu onje kanje oniphehlele amanzi amnyama esimene esinjalo ungakwazi umndeni ukuthi utshelelane utshelele ukuthi uma sewufuna ukulungisa ungamtsheli lo muntu ngoba ungamtshela mhlambe yena ngenza izinto zakhe bagcine futhi manje bengakwazi ukuthi balungise njenganomuntu enohlulayo udonsa ngempela ngokomoya esimene esinjalo makuthiwa nanga umuntu mhlawumbe uyamvezela ukuthi uyena ophehla amanzi amnyama ungabatshela yini laba bomndeni ukuthi khona umuntu okanje nakanje nemibhasope mhla seyilungisa lento angalinga abe khona ngokwesimo sokulapha into yokuqala nje engingayisho lapho baba ukuthi uzoqala ubatshela isimo sokuthi yini into ozoyilapha kubona ekubalekile ukuthi utshela abantu ukuthi ulapha ini kubo ungathathi nje imithi abantu benza izinto bangazi ukuthi uzoba lapha ini bese ke kunemigomo engenenye into yokulapha inemigomo kunjalo manje mazomba lapha ubatshela yonke imigomo nemiyalelo yokusetshenzwa yensebenzo noma ngaba iziphi ugcine sokufika sona esigabeni sokuthi ubadalulele kona ukuthi kunje lo muntu kanje akumelanga abe khona ngenxa yalesimo salensebenzo esizoyenza angizwa kahle mina wethu impendulo iyangigculisa ngoba ngempela phela kuyingozi ukuthi kukhona umuntu le ekhaya owenza izinto eziphambene kodwa bekhona futhi mase sesizolungisa okusho ukuthi lokulungisa lokwesilungisayo yena mhlamba ngathatha nezinto ezithile aphinde futhi aye koganga into besilungisa igcine futhi manje ingasasebenzi inhlobo ngenxa yokuthi manje uzobe sanazela okungaphezulu ngoba kanjalo futhi kuyingozi nakumina umuntu onilaphayo ngoba manje uma umuntu nizombandakanya naloko enikwenzayo nelami idluzi lihamba ligcine seliduba ngoba manje lento esilaphayo kufanele ukuthi sibuyele emuva ngoba siphinde sifaka yena lo muntu odonsa isimo sezinto ezimbi ngaphakathi kwekhaya wena mnewethu lokho vele uyakwelapha lo isimo samanzi amnyama siyaselapha mangithi siyaselapha ngithi ngisilapha ngingedwa ngisilapha nalabantu engihamba nabo ngoba ngokwesimo akubona uhlakani kwami ukulapha isimo samanzi amnyama ngingadalula nasekuqaleni masikhuluma ngesimo sesipoki ukuthi imithi iyahluka kunjalo kanti ke nesimo sokulapha amanzi amnyama inhlanganisela yesimo semithi ethize ngoba ngeke ngasho mafuphi ukuthi kuye kumenywe ngisho nemoya yangaphandle manje ke mawumelaphi kumele wazi nemithi thizeni yezinye ejulile yezinye inhlanga ngokwamazwe ngokuhlukana kwazo ukuze ulaphe sona lesimo samanzi amnyama ngenxa yokuthi kusuke phela umuntu mazoshayela amanzi amnyama akuhlalwa phansi nje kuyahanjwa kuhlelwe ukuthi umuntu uzola siphehlelwa amanzi amnyama kanjani kuyothathwa inhlanganisela yemiphi imithi kanjani ingakho kungekho lula kanje kulapha isimo samanzi amnyama ngoba amazwe ngamazwe ahlukene nangemithi ehlukene yamazwe ahlukene mbukelo mpunga yesintu TV asivele singageqa amagula ngoba semuke uma kukuthi kukhona okunye osafisa ukwazi ngokuphehlwa kwamanzi amnyama mhlawumbe uyalidinga usizo inombolo lezo zibona escreen sakho ziloke zivela ezakho mnewethu umshengi ngokuzinza uthe uzinze ngaseGoli kodwa imininingwane eminingi unga-WhatsApp kuyona le nombolo noma umfonele uzwe mawufuna usizo ukuthi mhlawumbe ungasizakala kanjani ngiyacela ukuthi sithathe lo mfanekiso oqoshe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga